Sanibonani nonke eMzansi. Ngithi angiphawule ngoGugu lo velayo enkundleni zokuxhumana boshelwa ukuthi ureyphile ingane kadadewabo engazange ayireyiphe. uNtuzi unecala phambi kaNkulunkulu ngoba unonto omdala namhlanje ekufanele ukuthi ingane wakhuluma naye, ingane ayisho ebantwini ithi akazangithinta umalume. Ngaze ngambiza ngelinye ilanga ngathi, Ntuzu, ngizwa kuthiwa umfowenu kuthiwa hamba nomsayinela, kungani ungayi ukosayina? Igama lakhe lathini? Wathi ayikho into engingayenza ngoba mina obhuti onkankanka nomjeyi ibona kufanele ukuthi bahambe bayokhuluma bona bathule. Ngathi mina wena ngoba uninawe ngane, kungani ungayi ukokhuluma emaphoyiseni? Wathi amaphoyisa kwathiwa unonto meseneminyaka ewu-15 akahambe ayozikhulumela. Ngathi usemdala unonto, uhamba okhuluma ukosho ukuthi nangu uNtuzu uze nononto ukuze adedele uGugu, ngoba uGugu angiyikholwa ngiqala lento ukuthi umntwana udlwengulile ngoba ubeyingane ephila njengey'ngane zonke engingakaze ngiyibone kuthiwa inentombi. Ubekholwa lo mntwana, yikholwa leli engikhuluma ngalo. Waqala eZayoni, waphuma eZayoni wangena eWisile. Intshumayelo kuleya ngane, ukuthandaza okukuleya ngane kubo bengingathandazwa, kodwa iyona eyaphuma yakwazi ukuthi ibiyikholwa phakathi kwekhaya. uNtuzi wayithatha wayifaka ejele ngoba ephethwe umona, ingane isebenza. Wathathwa zonke iy'mpahla zami, ngisho imibhede ithengile, kade isebenza ema-orintshini efemini. Waqedwa lapho wangamnaka umfowabo ngemikhuba yakhe. Le ngane uma ingaphuma angifisi mina ukuthi ihambe kubo ngoba kubo ngeke isayiphila leya mpilo ekade ilaphaya, ngoba angayibulala, mhlawumbe angayidlisa uphoyizeni ngoba unenhliziyo ebolile. Ngifisa mina inkantolo imthathe uNtuzu imvalele, usaphila usemusha, ufise ukuthi adonse naye abuze ubuhlungu abuzisa ingane yakwabo engakaze ayibheke nangelilodwa ilanga, ingenzanga lutho, azi kahle ukuthi ayinacala, kodwa kuwuyena oyithatha oyivalela lapha ejele ngoba enenhloso zayo kade ey'fuyisa enhliziyweni. Ngifisa ukuthi uNtuzu akwazi ukuyogwetshwa ejele ukuze nale ndoda umfazi ahleli nayo ayihlukumeza, inkosikazi ishadile, wathatha indoda yenkosikazi, ikwazi ukugoduka iphinde ekhaya. Usonta amanyala, ayikho into ayisontayo. Usonta ePostoli nje, ayikho into ayisontayo. Unenhliziyo embi ngoba ukwazi ukuthi omunye umfazi angakwazi ukuhlala nendoda akondlelwe iy'ngane, kondlelwe yena, adle imali yakhe. Uyise uyahlupheka, akwazi ngisho ukuthatha isidwedwe sikayise asiwashe ethi uyintombazane uyedwa egcekeni. Urabishi nje wentombazane ongeke uze uyazi ukuthi uzoyibala uthini empilweni. Ngiyaxolisa ukusho lelo gama, intukuthelo engaphakathi ngoba inhliziyo yami yayilokhu ibalisa iminyaka ngale ngane, ngoba ngiyayazi ukuthi kwakuyingane ephilayo, ingane engeke uyizwe ithi nxa, eyazi ukukhuleka kuphela. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba bengilo ngibalisa ngithi uNkulunkulu uzamkhumbula uGugu ngelinye ilanga. Ngokukhuleka kwakho mfana wami uphumile, namhlanje uzophuma, kodwa ngifisa ukuthi ngabe uGugu ayohlala. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu uma ngabe khona abamxhasayo athole indawo kwenye indawo lezokwazi ukuhlala khona, abe nokuthula empilweni yakhe, akwazi uyobheka uyise. Uyise ukwazi ukubhanda indlu ngezandla, azimisele indlu ngoba efuna indawo yokukhosela ahlale ekhona umntwana wakhe ambukela angenzi lutho, athathe ukuthi yena uzodla imali. Mebona impesheni wayedla imali kayise, engenandaba noyise, uyise ehlupheka, engenalutho, uyise ekhona ey'ntombazane. Ngiyabonga Ntuzu, uNkulunkulu uyaphendula ekugcineni. Uyabona incwadi kaMshumayeli wesithathu ithi konke kunesikhathi. Sesifikile isikhathi namhlanje sokuthi uGugu akhululwe, kodwa wena kufanele uyongena phakathi ejele ubuze ubuhlungu omzwise ebona iminyaka engaka engakaze enze lutho kuwena ngenxa yenhliziyo embi onayo, ongayazi ukuthi wawunenhliziyo embi nje kwakwenze njani. Ngifisa ukuthi umthetho udlale indawo yayo, uGugu athole indawo lezi ahlala khona, athole ukuphumula ngoba uGugu umuntu oyikholo, angeke ayiphile leya mpilo eseyiphilwa lapha. Ngisho ubaba wakhe ngiyabonga mezophuma esaphila, ambone umntanakhe, yize naye ubaba wakhe umbone ukuthi uphatheke kabi, kodwa ayikho into azayenza ngoba uyikhehla mdala, ugugile. Kodwa uNtuzu khona unesibindi sokuthatha ingane yakho abayibophe ayivalele ejele ngento ayazi kahle ukuthi unembezo yamudla. Namhlanje uNkulunkulu uphendulile-ke ukuthi kuze kulunge izinto, akuvele iqiniso ngoGugu. Ngiyabonga kubo bonke abakhulumile nabayisukumele lento ukuthi ingane izikhulunywe, isukuma umhlaba
umhlaba wonke ukuze ingane ithole ukukhululeka ngoba sasingazi ukuthi sizoyikhipha kanjani, sizoyisiza kanjani. Ngiyabonga.